Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMukupasani, i-channel yemfuleki. Okubalulekile sicela kuwena usubscribe, ukulike, ukuba imember ye-channel, ukunikela kwi-channel if inhliziyo ivuma ifuna uthando lokuseka le channel. Sibheke la udaba olamaphupho njengenjwayelo. Okubalulekile okunye okufanele ukuthi ungathaphi ungizele ama-SMS number esensekusona ekuseni kwakho 5 ntambama ungumlandeli kuphela. Namhlanje sibheka la udaba olika Charity Zulu 6704 Charity Zulu 6704 uthi uphupho utshaleke o-anyanisi, ispinashi, uchelela, ukhamanzi. So yena akabingeleli angifuna uqamba manga ngifuna ungakusho ukuthi akungiphathi kahle neze kunako loku yabo ukungikhuphela igwebu uma umuntu evela abuze engaceli yabona. Kodwa kasenze kanje ukuchelela izitshalo noma ukuchelela ama-vegetables, ukuchelela yini is to water. Abanye bathi ukunisela ngesizulu, ukunisela izitshalo noma ukunisela lokho sokutshalile kuyimifino. Omunye ngathi ukuchelela lokho kutshalile noma ukuchelela lemifino. Omunye uthi watering the plants or watering the vegetables yabona. So it's the same thing nakuwe singakusho la. Uma uphupha izitshalo number 1 uphawu oluhle uma uzichelela ngamanzi lungasho ukuthi ungalindela inhlanhla, ukuchuma nokuthuthuka ngakwezemali uphinde uthole umvuzo wokuzikhandla kwakho. U-Isaiah 32:20 uthi ke nibusisiwe nina enitshala ngasemanzini onke. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha izitshalo kube uphawu oluhle uma uzinisela noma usichelela ngamanzi olusho ukuthi ungasuqhube umklamo onenzuzo futhi ozokulethela imali eningi uphinde wenze unethezeke esikhathini esizayo esiseduze. Number 3 omunye angayibheka ngalendlela ngathi uma uphupha izitshalo kuwuphawu oluhle uma uzichelela ngamanzi lungasho ukuthi ungasusebenzisa imali noma ulwazi lwakho ukusiza nokulekelela, ukweseka nokukhulisa mhlawumbe abantu abangenalutho, abantu abangathathi intweni noma intandane yabo. uHezekiel 31:4 amanzi awukhulisa udwa la uphakamisa. 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha izitshalo kube uphawu oluhle uma uzichelela ngamanzi olungasho ukukhathalela nokunakekela umuntu osondelene nawe. Kusho ukuthi kungakhomba lenkathalo nalokunakekela umuntu osondelene nawe ngamafuphi. 5 kuyenzeka futhi omunye umuntu ngesikhathi ephupha futhi izitshalo kube uphawu oluhle uma ezichelela ngamanzi olungasho isinyathelo sokundlulisa imiyalo, imfundiso noma ukubonisa noma ukushumayela ivangeli likaNkulunkulu ebantwini ukuze basindiswe futhi bakhule noma kukhule ukholo lwabo. Shuthi lento ingavela kumuntu ongumfundisi ekubona echelela izitshalo kanti umuntu ondlulisa imiyalo noma iziyalo, umuntu ondlulisa izimfundiso, umuntu oshumayelayo ebandleni likaNkulunkulu ukuze abantu besindiswe noma abantu bakhule ngokukholo. KwabaseKorinto bokuqala chapter 3:6 mina ngatshala u-Apollo wanisela kepha uNkulunkulu wakhulisa. Siyabonga besibheka la ukuphupha ukuchelela izitshalo, unisela izitshalo, watering plants, watering vegetables, watering vegetation yabo. Be blessed.